Madlanga Commission Ad Hoc Committee, those are coming back. What are we expecting there? Yo, yabo lapho. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe into yokuqala umuntu afanele ayisho ile ukuthi I-ad hoc committee akukho okuningi okufanele sik-expect kuyona. Okay. I-ad hoc committee ikakhulukazi uma kuyiwa kuma-elections bazoyisebenzisa as i-forum yokupolitika. Kanti inamandla okwenza ushintsho, inamandla okuvundulula izinto. Kodwa I think kule nyangana nje ehlale ngayo le ad hoc committee sibonile ukuthi akukho okuningi abayimisela ngokwenza, bayimisela ngokungcofana nje. Kuze kube yiyo imadlanga la obona khona ube nethemba noma ubuka nje indlela ama witnesses, equality ama witnesses abawabizayo, equality ama questions ama witnesses abuzwa yona kanye ne-information eqhamukayo siyithola kakhulu kuMadlanga Commission. So okuningi esingakulindela asikulindele kuyona iMadlanga Commission, and ngibona ngathi hayi kuzoba ama fireworks. Look, uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi opened the can of worms